uJesu unabafundi bakhe la. Uma sekuhlwile uthi uJesu la sihleli khona sekumele sisuke siwelele ngaphesheya. uJesu wakhuluma lawo mazwi kuphela nje kubona. And babona isidingo bona sokuthi kukhona abantu esihamba kanye nabo abangadeserve ukuthi bangene noma siye nabo ngaphesheya. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe, abafundi basogwini babe sebethatha izixuku abekade behamba kanye nazo baziwelisa base behamba kanye noJesu. uJesu akasho ukuthi ayiwelisi ixuku, kodwa kwaba kubafunda babonayo ukuthi akwazi ukuhamba kahle kule ndlela, akuyeki kahle ngaphesheya, kusekhona izixuku. Base bethi kunabantu okumele masihlukane nabo, hayi ngoba sibazonda, hayi ngoba besenze kambi, kodwa ukuthi khona la ngiphikelele khona, khona la sifuna ukufikelela khona, ongeke kufinyeleleke khona usahamba kanye nabo. Kunabantu bohambo lwakho, kunabantu abakuphelezela ohambweni lakho. Ama-learners, they go to school, uthisha mefundisa, they want to respond, bengafuna uku-understanda. Angiphinde njalo umuntu uthisha mefundisa nifuna ukuresponda, you don't go there for understanding. Nifuna ukuthi uthisha mefundisa nikhombisa ukuthi nasi kangcono kangakanani naye, nifuna ukukhombisa ukuthi lento niyasi kangcono kangakanani naye, kanti phela ukuyela esikoleni wokufundela ukuthi azoma phambi kwakhe akunikeze lento akunikeza yona. Ngizoncenga-ke kunina bafowethu namhlanje ukuthi noma bewuzwa ukuthi engathi umsebenzi wesikole yinto esemumva kuwena, hamba uyohlala. We are only left with 40 days ukuthi umatric ubhale, inyanga no 10 days if I'm not mistaken. Ikhona into ongasa uyenze ukuguqula impilo yakho. Ake unciphise indlela osebenzisa ngayo i-cellphone, ake unciphise indlela oyichitha nabangani bakho, ake unciphise isikhathi osilalayo. Akekho umfundo ka grade 12, grade 11, grade 12 ongalala kusukela ngo6 kushaya u6 ekseni kodwa befunda ugrade 11 and grade 12. Umuntu ofunda lama class no grade 10, umuntu ofunda lama grade kubiza ukuthi ekseni mewuvuka ngo3 umthola ukuthi uhleli phambi kwencwadi zakhe uyafunda, but awukwazi ukufunda ungokoyiwelisa i-cellphone, awukwazi ukufunda ungakoyiwelisa abangani bakho abenza ukuthi noma uhlakaniphile kodwa esikoleni kungenzeki lutho kuwena. Uma ufuna ukubuka, musu kuyibuka kumuntu ofana nawe, zibuke kumuntu ongcono kunawe, bese usondele eduzane naye ubuze ukuthi wenza ngani. Nihlale phansi na uzokutshela ukuthi ngize ngibe la ngikhona kungenxa yokuthi ngiyeke ukuthi kanye nokuthi, nawe bese uyazama ukwenza lokho ubone ukuthi ngeke ukuphumelele, because nina niright kabi. Ngihlale kakhulu nabafowethu laba basemgwaqweni, laba bahleli lapha emgwaqweni. Uma uthi uyalalela ikwenze kanjani wafela ugrade 11, kwacaca ukuthi ungene ka grade 11 kanye nesixuku wangasimukisa kanti ungene eclassini elicritical ugrade 11. Uthe mase ka grade 11 wawufela ugrade 11 base beyamtshela ukuthi into engcono ukuthi sithathe nansi intashi sibhime kancane khona soba right, kanti useyaphuma. Ngihlala kanye nabo sengivala, there is this word ethi if. Leli gama elithi if aliveli ingekho into eyenzekile umonakalo. Uma umuntu umuzwa ethi if ubokwazi ukuthi khona yenzile obengafanele ayenze, kwase kuvela ama results angemahle, bese umuzwa ethi if ukuba ngamlalela umfundisi wayifike esikoleni ngolesithathu ngaba ngikho kule mase ngikuyona. Isuke ingasasizi le ndaba ka if ngoba if awukwazi ukumcorrecta kodwa isimo ungakwazi ukusicorrecta. Okugcina
okugcina ngenxa isikhathi ngeke uyishintshe indlela ozaleke ngayo kodwa ungayishintsha indlela ofuna indlela yefuture yakho nangendlela ofuna ukuphila ngayo. Uma kuukuthi ngifuna ukwazi kanjani I'm a living testimony, ngayishintsha indlela yokuphila esasiphila ngayo ekhaya. Ngathi ngeke ngiphile mina lempilo njenganale. Ngifuna kube khona umehluko, hayi ngomunye umuntu. Angimile phambi kwenu ngoba ngiright, angimile phambi kwenu ngoba ngiqhamuka endaweni eright, but ngiyakwazi ukuhlupheka ngise high school, ngiyakwazi ukulala ngingadlile ngise high school, kodwa ngaphikelela ngaphokophelela ukuthi impilo yami ayingapheleli la. Ngakwazi ukuqhubeka, iyangisiza ukuthi ngakwelisa isixuku engangade ngihamba kanye naso. uJesu ke sekuhlwile wamemeza wathi asoleleni siye ngaphesheya, lithi iBhayibheli abafundi bahamba umuntu wabheka ukuthi kambe ubani umuntu ongangibamba ukuthi ngingakwazi ukuwela. And uyakwazi ukumbona lo muntu okubamba ukuthi ungakwazi ukuwela. Yabo lo muntu owenza ukuthi ungakwazi ukuwela uyena umuntu engathi ukuthanda kakhulu kanti ukubambele ekutheni ungakwazi ukuwela ngoba yena vese uyisahluleki. Uzofana kanye naye. uJesu ke usethi ke asiweleni, sebethatha abantu abangabadinga ekhambeni nabo bayabawelisa bangena emkhunjini lithi bakhona ababehambisana kanye nawo. La phakathi kwethu khona abantu uNkulunkulu afisa ukubayisa eindaweni eziphakemeyo, but bazobanjwa ukuthi obani abantu abangene nabo emkhumbini. Uma ungena emkhumbini wasogwini nomuntu orongi, khohlwa ukuthi uzophumelela.